umhla ka-29 ke bandla namhlanje wabona akakaveli uMadeso hayi lana yabona lana kuvela elinye iqhubu engingalazi mhlawumbe ilabosisi babo futhi yabona elinye nje iqhubu nje ukubona sengenze ngathi ngivula umugqa kanje ngenzela ukuthi lidontonje yabona uqale nje laqina uqala ukuqhuma izolo yabona liqhumele kodwa izolo futhi bengifake elinye ikapisi ngathi sengelo ntambama libona hayi seliqhumile wabona futhi namanje kodwa sazwakazi afuna ngilikhame futhi wabona elinye iqhubu ngicathi labosisi babo ababafakayo wabona hayi ngoba bilona ngivulele nje wona ukuthi kushaya umoya kulelona sike siboneke uMadeso ukuthi wakhekeni oh ya phela isikhathi esiningi angithi ubengadayisi bona nje engakhanya ngaleyo ndlela kodwa-ke hhayi ngiphuza nenaliti wabona ilona iliya mpuphu-ke engiyishoyo hhayi inyawo izolo ngiyiluntunjile hhayi inyawo ngiyigezile kahle hhayi zinuka kahle-ke zona ngoba ngiyicwenga amanzi inyawo hhayi zi-right kuzoba impuphu ile mpuphu engayitholi kahle yabona nathi namanje ngishaya itiye ngizama ukuthesta ngalo shukela ngathi noma noshukela yabo ukuthi leya mpuphu nje engayitholi kahle yabona nalo phutha kade ngiliveza ukuthi ngiyiluntunjile ukuthi ngizama ukuthi ngilipheke ngilishise wabona liyanuka okofuthu phinde ube khona lo wami so nje ngi-check-a nanelona-ke nalo lo shukela lana ngisawuthesta kodwa-ke hhayi asithembe ngoba kodwa kade ngivuka hhayi kona ayisekho manje kade ngivuka nje ngizwile nje umlomo wami uthi hhayi bengekho right yabona uvuka ungathi uvuka embhedeni sekufuna uvuka uyoxubha wabona ayibona into enjalo ufuna uzukhohlwa indaba yokuxubha uma uvuka yabona ungayicabangi indaba yokuxubha so-ke hhayi sayibuka le nto hhayi kona kukheke kona yabona kodwa sobona masiphelile le mpuphu sobona masiphelile ngoba namanje nje angizange salenza neparish nazo zinyawo zisekhona uMadeso uzozama ukuthi adle le nyawo lezi wabona nazo zisalile izolo yabona uzoyidlela zona manje zizodwa kanje ngoba hhayi zinuka kamnandi futhi ngezwa noma ngivula manje zinukela kamnandi uzoyidlela zona bese-ke abone ukuthi wenze njani mina afuna aphinde futhi apheke uphuthu aphinde apheke uphuthu ngivele bazama ukusakha labantu manje besho nje amaqhubu mhlawumbe yibo lezi zinto abayifakayo wabona iqhubu elivela ekhanda liyazi liyangiqala so-ke uMadeso-ke hhayi sathi akakavela ke nontonya futhi ngisathi ngiya-upload-a amavidiyo ekuseni kwanenkinganyana kodwa hhayi ngigcine ngiyinyusile hhayi-ke sazobonana njengoba eshilo-ke uMadeso bandla usaye ka-7 kulo November sagcine ngawo umhla ka-26 njengoba eshilo izolo uye mhla ka-23 no-26 emva kokudlala ulabisi luliya nakho-ke uMadeso hhayi ngibona ngakhekile hhayi kona ngakhekile okay hhayi sazobonana izobona ungena nini live ngobani umuntu umatasa ya hlampe kusasa ekuseni umuntu matasatasa nje heyi ukhismusebela into zamaDeso azikalungi yabona kubi kodwa-ke sazobonana funa nakusasa hlampe avele uMadeso phela ukuthi wakhekani yafuna uzokavele nje lezi nsuku uzoshaya ividiyo kanje ukuthi avele ukuthi wakhekani ngoba nempuphu hhayi kona usazoyidla uMadeso hhayi okay hhayi baphile sebephila abantu so sazobonana bye. Mhla 29 awuyenze njani lelona yebo kusewona manje mhla 29 kusewona manje mhla 29 yabona ibuye ukothenga izinkwa le ndoda elethelwayo yabona uMadeso ubuye ukothenga izinkwa kwelezo 5 ka-Shoprite athenga nerama ukuze enzelela lona enze iparition nerama kuleya mpuphu wabona sayiyekile nje usuthi hhayi ufuna avuke ngayo kusasa neparition nerama wabona-ke udlule ka-KFC laphayana benenye futhi ya-R50 wabona abanayo original bengifuna original nalo Coke Zero kwakuthi abanawo ku-original balontunja base banginika wona labo bathi original abanawo lapha KFC ngise Eden Mall ubona-ke nakho mhla ka-29 kusewona 29 usisize kuma-receipt
Siqale nje ka-Shoprite le ndoda elethelwayo uMatersi. uMatersi uqale khona ka-Shoprite. Kusho ukuthi nakho phezulu yabona Delight. Nakho iDindel Mall, Moses Mabhida Road. Delight 40% 500 gram. Ubani u-16.99 rand. Nayo le Delight lena. Le Delight hhayi iqondile ngoba kade ngiyiphethe nelo nezinto hhayi right on. Ayikho ku-special kuyilona engixaka kwi-Black Friday abangekho special kwasoba yabona brown bread nazo 3 zikobani ile zinkwa lezi. Yabona ile zinkwa zo 3 zo 5 zoba 5 yabona. Uyasathenga no-plastic la lezi zinto zibe u-33 rand 29. Size kwi-date. Oh 9 saving at since saving or since joining okay. Nayi date iphika nje senzansi yabo isikhathi bekubani 29 minutes away from 3 yabona uqeda ukushaya 2:30 or night date bandla ise khona nabona mhla 29 November 2025 29 minutes away from 3. Okay, hayi uthengile uMatersi wenzela ukuthi alontombi athi ukubuyisa nje amandla. Hayi zi-right-ke lezi futhi yazwakala nangokunuka. Hayi izinto ey-right bandla, hayi thola izinto ey-right. So-ke lelona bene-voucher ya-50. Ayithole ngo-Absa-ke le. Ile ethole Absa ku-50 woku-Absa lo. Ila-ke enza u-steers khona wabona. Hayi sekune-option lo kusho ukuthi bathe abanayo yabo isabandi bathe abanayo originally bese ngiyibhlasela i-order laphana bangibuyisela u-2 ngoba vele ngigcwalisele ngekhadi lami. Yabona ngigcwalisele ngekhadi lami nje lo 50 vele useceleni we-voucher. Le mali bese ngikhokha ngayo ekhadini bangibuyisela u-2 ngoba i-27 rand i-original. Hhayi-ke thenge lokhu uzokuyenza iparishi kusasa enerama. Yabona nalezi zinkwa futhi izoyigcoba irama. Yabona izodla kamnandi uMatersi. Okay, baphile sebephila abantu sazobonana. Okay. Nayo enye into ayitholile lapha. Nayo yabona into engiyitholile bathi uwine ibhola uyithola ka-Shoprite nawuthenga. Uyawathapha la. Wathapha bese uyalontona. Okay, hhayi baphile sebephila abantu sobonana. Yabo i-date yanamhlanje ngonayo 29.